we know that the province of KwaZulu-Natal is a tourism card. Siyakubonga, siyakwazi lokho, siyak-encourage lokho, futhi siyabamema abantu ukuthi bafike ngobuningi babo kule province ya KwaZulu-Natal ngoba kuningi kakhulu abangakubona, kuningi kakhulu okubajabulisayo abantu. Siyazi ke ukuthi bazobe beqala befika abantu bezovakasha bezobona iprovince. Siyazi futhi ukuthi nalaba abasebenza kwamanye ama-provinces abahlala la kwi-province yaKwaZulu-Natal nabo bazobuya sebebuyela amaholide okusho ukuthi ke obhuti baseGoli makhansela bayabuya obhuti baseGoli so besihlangana nabo la emgwaqweni. Siyabamukela, siyajabula kubo bonke abantu abezayo, kodwa sifisa ukwenza i-call ethi abantu abashayele ngokucuphelele emgwaqweni ngoba yebo kubalekile ukuthi sibe nama rehabilitation centers so that abantu bakithi bakwazi ukuthi uma sebelimele basizakale, kodwa siqale la ekutheni sizivikela kanjani izingozi. Kubalekile ke ukuthi ingozi sivikele njengoba kuyi festive season nje province yaKwaZulu-Natal unfortunately iyayibe nezinamba ezingaphezulu kakhulu ngenxa yokuthi abantu bayafika futhi siyafisa ngempela ukuthi abantu bafike, kodwa esicelayo kulabo beza kwi-province siyacela ukuthi uma beshayela bashayele ngokunakekela. Uma ngabe umuntu esethintile angathinti ebese ngena emotweni. Laba abadlayo izinkamba zikaFaro sithi cha abomele ekhaya. Kwake kwaba khona isiqubule esinjalo eprovinsini yaKwaZulu-Natal esasithi omela ngasekhaya. Siyafisa ukusho sikugcizelele lokho ukuthi omela ngasekhaya. Ungaphuzi ushayele, ungaphuzi uhambe emgwaqweni ngoba phela ingozi azenziwa yilabo abashayelayo kuphela, nalabo abahambayo bayazenza ingozi. So sonke ke uma ngabe womile asisho ukuthi ungakuphuzi lokho okucima ukoma, kodwa kuphuzele ngasekhaya. Nalaba abahamba nabantu abashayelayo asebephuzile sithi nabo abagade phela ukuthi ungavumi ukushayelelwa imoto umuntu osethe wathintathinta. Bakhona ke nabanye abakhoza ingozi abangabuthinti nje nhlobo utshwala kube kuukuthi umuntu reckless nje umeshayela. Siyacela ukuthi bonke abantu abasebenzisa imigwaqo yaKwaZulu-Natal kule festive season bayisebenzise kahle ngoba uma singakwenzi lokho ingozi zethu ziyanda nabantu abalimalayo bayanda. No RAF uyaqhubeka ube nomsebenzi omningi nomsebenzi omkhulu, kodwa okukhulu kakhulu nokusiphatha kabi ukuthi ngesikhathi abantu belimala emgwaqweni kunyusa izinga noma kunyusa abantu abangena ezibhedlela, okusho ukuthi onesi bethu nabahlengikazi bethu bagcina sebe-exposed to umsebenzi omningi kakhulu isidingo singekho ngenxa nje yokuthi khona umuntu ongathandanga ukuthi anakekele indlela ashayela ngayo noma ongathandanga ukuthi uma esethintile ezikaFaro ebesehlala ngasekhaya. Siyacela ke ukuthi sigade ngempela leyo nto ngoba iyinto ezosiza impilo zethu, iyinto ezosiza impilo zabathandiweyo bethu.